Hey sanibona. Hey niyaphila bafowethu. Hey yazi bafethu hayi. Yabona akazi futhi ukuthi abantu bolalela nini ubatshela ukuthi ayikho imimoya eyokwazi ukumelana nemimoya yasemgedeni. Yabona imimoya yasemgedeni yudunga umqondo ungazazi ngisho igama ukuthi ubani. Uyabona usuke usukholela lokho okubonayo ngaleso sikhathi phambi kwamehlo akho kathi seziyakhala. Mana ke ngokuxoxela indaba. Nakho ke ngifonelwa yenye insizwa yakwaMdletshe. Lensizwa yaMdletshe lena ikholwa enkolweni leyamaMuslim, leyamaSulumane. Athi lo mbhemu cha ngendlela yena ayazi ngayo indaba yemalebho wabe umuntu oyaziyo. Ayifuni ukuthi niye laphana niphethe izinto ezamakhathakhatha nani phathani nje amafutha angcwele noma nechima ukuthi nabantu bechibi. Kodwa yena angakwazi ukufika ayithathe le mali ngoba inkolo yabo ikholele into eziningi futhi iyakwazi ukuthiba imimoya engalungile. Inkolo yabo ndijule kakhulu ngokwemoya. Uyafisa ukuthi ngimnike ithuba ngoba usebonile vele ukuthi ade ngihambisa inyanga nabathandazi behluleka. So useyacela ukuthi ngimnike ithuba. Ngithi mina awu cha mfowamdletshe uma ukhuluma kanjalo vele ke ngeke ngahamba nenye insizwa yakashwabede eyisulumani kodwa yacishe yazama nayo. Mhlawumbe nawe ukholo okungcono ongakwenza athi naye kukhona futhi kukhulu engakwenza Nyamboza akawuthathe mina mfowethu. Hayi ngithi nokulungile Mdletshe ake sinikele khona. Sihamba lesikhuluma la uyayivuma inkolo yakhe umfokaMdletshe uthi yabo nje mina mfokaMthotha sengibalile nje ukuthi le mali ngizoyenzani mangithola sengiyazi ukuthi yini vele ngimele ngiyenze abaleke ukuthi uzokwenza charity nani ngayo le mali cha ngimbona ukuthi ayinsizwa kona enesandla esiphayo yabo ake ngihambe mhlawumbe lo muntu uzokwenza umehluko. Manje ngimbuza ukuthi ngoba lezi ipoko idungana imqondo uzokwenza njani athi hayi ngeke wami umqondo udungeke. Uyabona njengoba ngigqoke kanjena nje izinto zesonto uphethe nobuhlalo angazi nobuhlalo ukuthi obani noma babugqoke entanyeni noma benza njani angibazi kodwa bephethe ngesandla neBhayibheli lakho nelincane iQuran nesicephu lezi icephu lezi abaguqa kuzona bethandaza. Hayi sambe nomfokaMdletshe ke uhamba nje uyayincoma Mdletshe hayi ngiyambona phela ukuthi hayi cha inkosi Malanga le iyayazi lento ekhuluma ngayo lemlingi akhuluma ngayo uyayichaza futhi lemlingi ukuthi idaleke kanjani yini lemlingi kubanjena ifunana. Hayi nami ngibona hayi ngathi ngihamba nenkunzi Malanga ke la kaDokotela namhlanje eyazile lento esizoyenza. Hey mana ke ngikutshela sisesifika nje neyaseMadletsheni emgedeni ukwabona amaSulumane uma kulesikhathi sabo sokuthandaza ethandaza emaningi kuthule uyaca nje eguqile wonke eshona phansi induli ibheke phezulu eshona phansi induli ibheke phezulu. Savela safica kunjalo abicela amaSulumane ayathandaza kuthule kuthe ukuthandaza amaSulumane kuphela awasinakela kusinaka ashona phansi ashona phezulu ashona phansi ashona phezulu sengimbona umfokaMdletshe ngibona seMadletsheni ayidlala istepu sayo nawe yayidlala istepu sayo nayo yayithandaza yashona phansi ashona phezulu athi hayibo Mdletshe asele lokhu la akasangizwa alawa spani akathi alawa njani kodwa but alawa spani alawa spani akasangizwa Mdletshe sibelile isikhathi esingange-hour ngimile nje Mdletshe ethandaza ngithi mhlawumbe uyaqeda lutho.
Hayi ngaphuma emkhetheni. Ngaphuma emkhetheni ngangena emotweni yami ngishaya sula ngomshiya lapha eThandasa. Manje sobathe ngifonela ifoni yakhe ngena ku voicemail. Angamthola ukuthi ngimuzwe ukuthi ugcine enze njani. Uma sengimtholi ngizobuya ngizonixoxela ukuthi ithi ihambe kanjani incebo kodwa ayangithola impela ocingweni. Ngizobuya ngizosho ukuthi ihambe kanjani incebo uma sengitholile kodwa kwamanje hayi ucingo luku voicemail. Mhlawumbe isathandasa. Mhlawumbe into nisashilo bheka phansi bheka phezulu. Udlala ibhowe kodwa uthe yena hayi uyayi-understand le moya. Hey bafuthu okay. Ngizobuya ngizosho uma ukuthi ngiyayithola le nto.